yani kuphi-ke abafazi bengakithi bengifunela amafutha ebhubesi enyangeni ngoba benzela ukuthi bethi bangiqinisele umsebenzi ukuthi ngingaxoshwa. Babe baningi babefike kulesa sikhala sami, befike bexoshwe bengahlali, bengalasti, baxoshwe umlungu. Ngokuthi-ke babona ingane yangakubo nakhona babebheka ukuthi mina ngibasize ngiba-edele iy'nsuku lapha ebhukwini, bathi bayongifunela amafutha-ke ebhubesi. Bethi bangiqinisela umsebenzi. Umlungu wavele wangisaba, o-driver bama-truck bangisaba, wangixosha umbukwane ngiyakwazi ukusebenza nebhubesi. Wangixosha bangiqedela umsebenzi, bathi bayangakhelani bona bangiqedela umsebenzi. Ngiphambanise esikhundleni sakho sokufaka udizili etruckini, ngifaka upetrol. Umlungu esaba ukungixosha ebuza ukuthi ubani owenzile, ngithi angazi kodwa kuyimina owaye-responsible for lezo zinto ey'kanjalo nokubhala iy'nsuku zabantu. Esaba ngisho ukungibuza ukuthi ngiwangenile nama-overtime. Abafana babedrayiva ama-truck besaba ukuzosho ukuthi angizobethela upetrol, behambe nama-truck bacimele endleleni. Mabebuza ukuthi beningasho ngani ukuthi aninawo upetrol, bethi eyi siyamsaba loya sisi. Wathi umlungu-ke ukusebenza nje nebhubesi qobo, angeke ngize ngikwazi ukusebenza nebhubesi. Wangixosha umlungu. Shuthi-ke into ekanje kwakuvalwa iy'kole-ke ngiqeda kwenza u-matric, so siyoy'funela ama-piece job. Okay, kushuthi-ke ngihambe-ke ngiyofesa kwamanye amaplazi. Shuthi ngiyofesela enye into, yena umlungu avele angithatha angibeke kwi-position ela cause ngafika ngakhuluma naye isingisi, sazwana, ngiyakwazi ukusifunda, ngiyakwazi ukusibhala nje. Wangithatha-ke wangifaka-ke i-ofisi-ke. Kukhona-ke abafazi bangakithi-ke lana-ke bejabulela ukuthi hawu, nansi ingane kasibani nathi ifika nje la, zazi ukuthi zizoyibuyela, yafike yafakwa e-ofisi. Yabo, bejabulele lokho ukuthi-ke mina mabegula sengizoba-edela iy'nsuku, makhona ongawangenanga ama-overtime sengizobafakela ama-overtime. Benginike-ke ukuphela kwenyanga-ke iy'shaqane zami babezongikhokhela kanjalo. Ngizoba-edela ney'nsuku, ngizobantshontshela ngiba-edele ney'nsuku, ngibabhalele phansi. Bajabula ba-excited ngale ndlela. Bethi le ntombazane kade ikhona ibingeva ingeligovu, iqoshiwe-ke, iqoshwe ukuthi yona ibibhadalisa abangakubo abakwezinye iy'godi, ibingababhadalisi. Yagcina ibanjwa-ke yafakwa indlela. Nabo-ke sebejabulela-ke ukuthi nansi-ke yangakubo ingane isikhona la. Okay-ke, hhayi-ke kujatshulwe-ke. Ethi omunye umama angifuni qobo ukuhluleka la, sifuna ukusebenzana kahle nokuthula ukuthi siyiqedile iy'kofu noma siyiqedanga, sifuna usifakele usuku olugcwele. Sizokhuluma nawe ukuphela kwenyanga. Kulungile anginandaba, oma bami phela laba balana njengobani ongathi cha kumzali. Hhashi, ngivume. Bekhona-ke omunye umama-ke owayesey'khaleni, athi-ke uzohamba nami sekuyomunye umuntu eyongiqinisa engiqinisele umsebenzi. Hhayi-ke lo mama ethi asihambe, ngithi hhayi ngeke ma, ngeke hamba wena, ongcono wena ozongibuyela nawo. Lokho kusho ukuthi ngizoba strong, ngizosabeka emsebenzini. Ahambe ngempela-ke umama, abuye nakho kwakusebhodleleni nje elalithi abeyihaka. Ethi njalo ekuseni ngizokugcoba la phezu kwamashiya. Asethi yes. Ngaqale ngamsaba ngoba babe nokumnuka endaweni, wayenukwa ukuthi so-ke ngathatha isikhathi ukugcoba-ke. Shuthi-ke ngangibamba ama-position amaningi lapha cause ngangithela ama-truck ney'moto zakhona lapha eplazini, o-petrol nodizili. Kwakunegaraji-ke engangifike ngithele kilo, ngizethe mina. Mabekuthi ba-complain-a ngodizili kubizwe mina ngithele, uyabo nje. Makusaqalwa-ke ngangingawagcobi-ke la mafutha lawa ey'bhubesi-ke. Siyakhuluma nje kahle, siyazwana nabasebenzi futhi engiwafice khona lapho, siyazwana. We sister, yazi ngiyashoda la, angifake ngishoda u-petrol, ngishoda udizili, yabo siyakhuluma kumnandi, kuyahlekwa. Ngiyahamba ngiyobhala ukuthi obaba bangenile namhlanje, basebenze kanjani, bayiqedile iy'kofu, into kanjalo. Kwakukhona-ke nabantu ababekwi-age yami-ke, kuyasetshenzwa nje abangani bami. So yeah, umuntu wangasekhaya nje vele ethi umngani wami mina, exactly. So hhayi-ke kushaye-ke iy'nsuku-ke ngigcine-ke sengiwagcoba-ke la mafutha-ke ey'bhubesi.
Angiwagcoba-ke lamafutha ebhubesi. Ngalelo langa ngenza iphutha. Kwelinye itruck kwakumele ngifake udizili, kwelinye ngifake upetrol ngaphambanisa. Konakala. Akhulume nami umlungu, angabuye akuthetha cause ebenakho ukuthetha. Ngabe yakuthetha angibuze kahle, uyenzile lento, okay, fine, amaphutha yenzeka. Ushade nomZulu lo mlungu. Ushade nomZulu. Amaphutha ayenzeka. Hey, baklineke lezo zinto abayiklinayo, bakhiphayo. Alunga ama-truck abuyele esimeni ahambe. Ayi. Kuthi kusuka-ke umlungu siyangisaba, uthola ukuthi angwangenanga ama-overtime kwesinye isikhathi. Ezongibuza, uyazi ukuthi bengekho ebuza. Wawuyingenile i-overtime cause mangekho ibhuku lalibanjwa yena ehleze khona. Uyingenile i-overtime, ngimbuke. Ngithi yes. Bhala usuku lami ngingayingenanga i-overtime. Siyasaba. Even ukukhuluma nami noma ukungithethisa ukwenzanjani. Kukhona komunye umfana-ke owaye-drive i-truck. Shuthi-ke alokhu nje. Ngibhubesi kusho sengiyasabeka nje. Ngisikhondla phela mina angazi angiyiboni. Ethi omunye umfana-ke afike angimbonela ibe round ngithi hayibo nasi sihamba isikhathi lo akaphumi ngani ngempela elibe round engasemnyanga. Ngibuze khona into ebhekayo. Hayi cha sister, around ethi sisuka ngesikade bengine etruckini yami kanti ulokhu njani emncane, udizili emncane. Lamcimela-ke egangeni-ke la elamcimela khona indwangu zakhona. Ubuzwa angithi uya-check, awu-check ngani ulokhu njani ekuseni umlungu yamthethisa manje. Sekumele ahanjiswele igubhu le. Bungawu-check ngani? Ngiwu-checkile. U-checkile but waqhubeka wahamba wabona ukuthi i-truck ingacima nomnini waqhubeka wahamba wena. Ngiyamsaba ngiyamsaba my sister. Yini uyakuthethisa? Umbuza naye lo mbuzo naye uvele uyangisaba. Ufuna ukuthatha isibindi ngaye. Ngithi hayi ngiyamsaba. Hayi kanti kuzofika umfazi wakhe ngowakaZulu-ke. WakwaZulu-ke kaNongoma. Shuthi useyikhaleni-ke kusho uyabona ukuthi le ntombazane kaSokhela kukhona into okuyidlalile kumlungu wami nasebasebenzini. Kushuthi ayisikhona-ke nayo leso sigameko ekubuzwakala. Why umsaba ini? Hayi ngiyasaba ukukhuluma naye akaze esho lutho kimi kodwa nje uyasabeka unesithunzi mina ngikhona ukusebenza nalo muntu. Athi nomlungu nami ngiyamsaba agcine sekhona ukuthi cha nami ngiyamsaba. Wangibulalela ama-truck ami wamixa kwakumele ngimxoshe the time efake udizili etruckini la petrol, afaka upetrol etruckini la diesel. Wangimosha lapho kwakumele ngimxoshe lapho. Cha nami ngiyamsaba. Hayi-ke alokhu nje-ke umfana-ke afakelwe igubhu-ke. Hayi-ke buye-ke umlungu-ke buye-ke umuntu ozongixosha-ke. Nami phela ngezwe sengizwa ngayo umlisa lo umfana lo. Abuye-ke hayi kusuke lapho ngumuntu ozolayishisa ikhwama because intombazane yathi isho ukuthi-ke kube kuna something-ke la. Hawu. Afike umlungu hayi engibuza ukuthi right nina hayi banicinele i-truck endleleni ukubhayiza kwakhe. Athi umfazi wakhe mana-ke wentombi umZulu nami. Yabo makuthi khona into oyenzile izophela. Kusasa izobe isiphelile leyo nto. Athatha umnyeni wakhe athathe lo mfana ukusebenza-ke ngalelo langa. Abathathe umfazi-ke angazi kwakiwaphi-ke. Wabuya-ke umlungu lapho ngakusasa ngisathi nje ngiyangena e-office. Wayengqangqa engangifuna ethi nje thatha yonke into yakho uhambe. Wathi ngithe angifuni ukusebenza nebhubesi. Angifuni ukusebenza nebhubesi. Ibhubesi kanjani? Wathi ngihambele ntombazane ngihambele ngangiqala kumbone nje. Ngisho nabesebenzi bavungazela bafuna ukuthi hayi asokho ngisho ukusebenza kahle sisaba le ntombazane ayihambe. Hawu. Nganika umholo wami. Bakunika ugcwele-ke engakapheli ngisho inyanga. Fikile bakunika ugcwele kwathiwa siyabonga. Sishiye hamba nje ngomusa angeke sikhona ukusebenza nebhubezi thina. Hamba. Umfazi wakhona ngempela senqanqa ethi qobo ayeke uzungibothozela indoda qobo hamba ntombi. Angathatha-ke namashiya ami kaye ecobacobezela phela lo mafutha ebhubesi-ke ngiyophuma nje ngesango. Angazi-ke phela noma lo mama wayengiphambanisile wanginika amabhubesi strong kakhulu noma kwamabhubesi anjani, amabhubesi angiqedela umsebenzi ngayisola nje uma bengabi mina nje laphana. Ngangadlala abafazi bengisabisa. Hayi ngahamba-ke
kwabe kuphelile-ke. Ngathi ukuzamazama futhi ngathi ngiyofesa ngomunye unyaka abangisitophe ezangweni kwathiwa wena no, sathi sicela uxolo la ekhaya. Kwabheda nje kanjalo-ke, kwabe kubhedile nje kanjalo. Amafutha nje ibhubesi angiqedela umsebenzi. Wawumuhle kangaka, uholela nakangaka. Cabanga ngoba ngane ku-6,000 ngingaqede ngisho inyanga. Hayi bandla, ngabe ngangizobe ngihola malini plus neyalaba engangizobe ngibansunyela iy'nsuku. Hhayi cha.